ungaphindi ucelebrate uValentines siphukuphuku sekholwa. Noma upastor wakhe engathi ngoValentine ama ministries angibuyela ama Pentecost amelene nomoya ingcwele, amelene nokusebenza komoya ingcwele, bathi asikwazi thina lokho, amelene nanama gifts. Kodwa ama ministries ayavuma uJesu uyasindisa, uzalwa ivirgin njengama Pentecost, bona bayawasebenzisa, ba operate in the fruits, ba operate in the gifts, bacule ngelithi nalaba bayende, iqala kuma ministries yokucula ngezilimi. It's good, it's from God. Ngoba uNkulunkulu uletha ama ministries ngoba ebuletha ama Pentecost kune dimension engasafiki kuyo, kodwa ama ministries inkinga yawo amiliso kwezwe, ayizwe. Uhlangana nomuntu wesifazane eyipende wayipenda ucathi i-devil worshipper ba gorgeous instead of glorious. Sengishilo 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 sengishilo